Izimo ziyasifeva, wazisifevi, kodwa inkosi. Jesus. Simnika udumo. Simphakamisela ukuthi wenze konke emhlabeni ngamagunya akhe. Simnika udumo. Simphakamisela ukuthi ubukhosi bakhe noma ngakho namakhosi kodwa wekhe fana naye. Simnika udumo. Asahluke emakhosini akhona. Ngoba siyakholwa simbone. Jesus. Abantu banika amakhosi abonakalayo udumo. Kodwa simphakamisa njalo ngey'mangaliso zakhe. Simnika udumo. Simnika udumo. Simnika udumo singasebenzi. Simnika ukuthi siyazi ukuthi yena uzokwenza ngesikhathi esifanele. Simnika udumo singadlile. Simnika ukuthi siyazi ukuthi ungaphansi kwento zonke. Akukho okumahlulayo. Simnikeza udumo. Simnika udumo. Simnika udumo. Simnika udumo. Akhathele ndlela enihlangabezana nani. Kodwa we acknowledge ubukhulu bakhe empilweni zethu. Sasisemandla akhe. Ubukhulu bawo kithina. Silala sivuka. Sithi akekho ofana naye. Simnikeza udumo ngoba fanelekile. Ikona bazalwane, simnikeza udumo ngoba efanelekile. Athi ohlabelela wenzile okuhle kodwa. Athi empilweni yami, athi malibongwe igama lakhe. Kodwa umuntu amdumisayo wazi ukuthi umenzeleni. Haleluya. Athi ohlabelela wamkhipha odakeni. Wangiphakamisa. Wangibeka endaweni efanele ephakeme. Athi ngakho ngicula ngihlabelela ngoba uyena owehla. Lalela, akwehlanga umzali wakho. Nikhona bazalwane, noma umzali abengakuthandeli ukuthi ungayi esihogweni, kodwa kwehlanga yena ekufeni. Munye owehla. Munye owehla. Munye owehla. Kwakuyena kufanele simnike udumo. Haleluya. Munye wehla. Ekuyena kufanele ukuphakanyiswa. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Munye wehla. Asiwazi amanye amakhosi. Sazi uKristu Jesu inkosi. Owafa wavuka. Elithi iBhayibheli ungawesokunene sikayise. Futhi uyasinxusela imihla ngemihla. Bona wehla. Kungaba kanjani singamnikeza udumo umuntu owazi ukusikhulekela, ukusinxusela. Siyahamba emhlabeni yena ubhizi, usemsebenzini unaka iy'nkinga zethu, unqoba izimpi zethu. Mzalwane, umhlabeleli, bazalwane engahlabelela kahle ngingawusheshisi. Lithi ubhekana nezimo zethu uJesu ubhekana nezimo zethu uJesu sozasiyekele unebanathi nawo ngamazi ngeke akuyekela thilwazane naye babonendaba inhloso yakho ukuthi wonke umuntu asindiswe afinyelele ekunazini iqiniso unendaba nawe likalomzalwane unendaba nawe unendaba nawe njengoba sithi uyinkosi usangaphandle kwesango nawe siyazi isikhathi sokuthi umbone lo Jesu ukuthi uyinkosi and impela uyinkosi ikhona mzalwane khona into engihluphayo sengizoya ezweni. Ngidumisa uNkulunkulu. Iyangihlupha bazalwane. Le kunika uNkulunkulu udumo. Ikhona bazalwane? Iyona engidlayo ukusa konke. Iyangibusa lento yokunika uNkulunkulu udumo. Manje into ekhona kuthina bazalwane kugcwele ukuthi uNkulunkulu fasimnikeze udumo ngoba iphatheka izinto azenzile. Zibonakala nezwe lingafakazi ukuthi impela uNkulunkulu wakho uyaphila. Kodwa umuntu okholwa uyazi uNkulunkulu umnika udumo kungekho lutho. Kushunyelwe kakhulu bazalwane emini. In fact kusukela nje kuqala inkonzo izolo ngikhona ke. Khulunyiwe bazalwane. Kodwa yinye into engakhulunyiwe embuleke empilweni yami ukuthi uNkulunkulu bazalwane udinga thina simnikeze udumo. uNkulunkulu ufuna thina simnike udumo. Ngalesikhathi simnikeza udumo as an individual uNkulunkulu uyanaka ukuthi wena nawe nawe uyamtshela unakile ukuthi ubani. Awunaki ngoba unedingo oyifuna kuyena. Kodwa udumo uyamnikeza ngoba ngalesikhathi umnikeza udumo khona la umthinta khona ukuze lezidingo zakho zenzeke. Ngalesikhathi umdumisa wathi ubaba uDladla uthinta iphini ngasikhathi bemgwaza uJesu abazi ukuthi babechofoza iphini ngibona bazalwane kwaye lapho simdumisa kukhona la simnyakazisa khona ukuthi akanako ukuthi nakhu la sikhona khona bazalwane akanaki uNkulunkulu nakhu la sikhona makuthuli nje mawucabanga yini eyenza uNkulunkulu apay attention kuwe ngale kokuthi umnikeze udumo noma kuphela sihlala njalo sicela wabazalwane kukhona izinto esizoyicela kuNkulunkulu zingenzeki nikhona bazalwane ngoba uNkulunkulu uyasimold uyashape and ushape bazalwane abayazi abakhe when you shape isitini as an object ushayphela ukuthi sifithe to the substrate lapho asongena khona bayawazi uhafa bakhe ukuthi awuvele ugebhule ikotafuli ye-blocks bayikhonte njalo kodwa uyofuna ukufaka kwi-space sahafu nikhona bazalwane mawudumisa uNkulunkulu izinto zikubhedela uNkulunkulu ngaleso sikhathi uyasebenza uyawakha ukholo kwakho uyayakha impilo yakho ukuzilungela izinto oyifunayo mayifika ifike ngesikhathi ukwazi ukubhalansisa ukwazi ukubona ukuthi uyena owenzile bese umnikeza udumo njalo Nikola bazalwane bese uyaqhubeka uyamdubisa ngoba nesivumelwano enisakhayo naye usimnika udumo kungekho lutho bazalwane simdumise simdumise khona bazalwane simdumise ngalesikhathi simdumisa kuliwa izimpi zethu ziyanqotshwa Nikhona bazalwane? Ngoba ukumdumisa kumenza yena naku ukuthi sibhekene nani. Nikhona bazalwane? Haleluya. Kwenza nake abuye anake thina ukuthi sifunani. Nikhona bazalwane? Ngiyacela sivele sezwini bazalwane. Egameni likaJesu nomxolela leBhayibheli ngeke ngisalibona kumnyama la. Haleluya. Ningakhutshwa abazalwane nale. Abazalwane abakholwa ukuthi umzalwane ufuna iBhayibheli mayifunda ifoni. Ikhona abazalwane. Mhlawumbe before ngifike lapho ngicela ukubingelela abazalwane. Ngiyanibingelela abazalwane ngiyazithoba. Haleluya. Egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngibingelele obaba. Iy'nceku zenkosi bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Ngibingelele ama princess akhona egameni lika Jesu Kristu nibashayele izandla enkulu egameni lika Jesu. Ngibingelele omama, ngibingelele odadewethu nabafowethu nosonto sikole. Ukhethele bazalwane ona bahlabeleli bethu nobashayi bogubhu. Ngiyabingelela. Ukhethele bazalwane angifuni ukuyiziba le yokubingelela abazalwane bedela indlela abazalwane uzohlangana nathi. Siyabingelela abazalwane ngokukhethekile. Kini sibona ukukholwa bazalwane. And ngalesikhathi nikhona niyayishintsha i-atmosphere yaseMaritzburg. Nikhona bazalwane. uNkulunkulu enihamba naye muhle. Ningamyeki bazalwane. Abazalwane from Johannesburg, Mzimkhulu, ngokunjalo naku Eastern Cape. Siyabonga bazalwane. uNkulunkulu aqhubeke njalo anithwale. Nabanye bazalwane engabamentionanga kodwa bakunye nathi siyabonga bazalwane. Hallelujah. La ngikhona bazalwane leli Bible siyazi ngoba seRoma chapter 8 verse 28. Siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. Siyazi eh ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu nikhona bazalwane siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu Khona bazalwane, konke kusebenzelana kube ngokuhle. Mangiqala indaba yami ngithe yazi uNkulunkulu ufanele ukunikeza udumo noma engasenzeli izinto. Ngoba unenjongo ngokuthi izinto esizifunayo zingenzeki. Kodwa kusho ukuthi faka umindumiso. Nikhona bazalwane? Ngoba nakho izinto esizifunayo azenzeki. Nikhona bazalwane? Abanye sometimes inhlupho ababhekene nazo. Nikhona bazalwane? Kodwa leyo nto ayisho ukuthi uNkulunkulu bangamnika udumo ngoba ukuthi ukhona bayamkhonza kodwa ngathi akaphenduli ey'mweni ababhekene nazo akusho ukuthi akanakile kodwa konke kusebenzelana kube ngokuhle nikhona bazalwane konke kusebenzelana kube ngokuhle nikhona bazalwane konke kusebenzelana kube ngokuhle haleluya haleluya ayi phela bazalwane lento yokusebenzela kuba ngokuhle babudladla yaqala ngamhla kuzobethela uJesu nikhona bazalwane mawufuna ukuthola kahle iclarity yalento engiyishoyo entweni ezibuhlungu ovela kuzo noma okuzo njengamanje azi ukuthi ngokaNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle Kaya bangizwa abazalwane. NgokaNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle. Ngoba uNkulunkulu akabuki isimo kusona, ubuka ngale kwaso. Let it nawe okholwayo whatever situation that you are going through right now ufanele wazi ubreak yona kodwa ubuka ngale kwayo ngoba uNkulunkulu uyasebenza. Ngoba uNkulunkulu uyasebenza. Nikona bazalwane. Sinohlobo labazalwane abafika esikhathini la befuna ukugive up ekukholweni. Ngoba ebona izinto ingenzeki. Lalela indlela eshape ngayo ayifani. Kodwa kuNkulunkulu konke akhathala isimo obhekene naso manje. Sasifani nesomunye. Kodwa kuleyo position abekwe kuyo azi ukuthi kusebenzelana kube kodwa ke hayi kuwona wonke umuntu hayi kuwona wonke umuntu there are certain people lelizwe la-aplaya kubo hayi noma ubani liyaplaya kubantu abane-strong relationship with God lisebenze kubo ngoba ke nawo ubudlelwane obuqinile noNkulunkulu ngiyazizwa ngithini umuntu onobudlelwane noNkulunkulu yena owaziyo ukuthi oh Nkosi mangihamba nawe ziyafika iy'khathi ey'thile sometimes ngiwamukelile kodwa sithi ngakwamukela akukho okukhombisayo ukuthi wena Nkosi ukhona kodwa ngoba ngiyakholwa konke kusebenzelana kube ngokuhle konke kusebenzelana kube ngokuhle ngakuyeka ukukholwa umlilo ofakwe kuwo awusho ukuthi ngiyeke uNkulunkulu Kodwa bazalwane uJobe umlilo afakwa kuwona wamenza umqondo uNkulunkulu ukuthi muhle nasesimweni wani isimo adlula kuso akazange agive up ukubheka uNkulunkulu ngoba wamqonda kwisimo abhekene naso futhi wayazi ukuthi akhale kubani fanele uhlobo lwabazalwane abagive uphayo ngoba bengakholwa yayi bazalwane ukukholwa asibasikholwa asambi ngokubona bayasamba ngokukholwa into engenza ukuthi ugive up ukuthi uNkulunkulu ufuna ukubona ngamehlo ukuze umtshele iy'nkinga zakho. Bazalwane, konke konke nalokho manje uzosuka la uye kona ekhaya, mawufuna ukubona amandla kaNkulunkulu, vele ube positive kwisimo obhekene naso, bese ubona amandla kaNkulunkulu kwisimo yakuso. Yiba positive, umathemba uNkulunkulu, khona uzobona amandla kaNkulunkulu. UNkulunkulu uzosebenza ngoba esebonile ukuthi usuvumile uthi yakhe intando yenzeka ngesakhe isikhathi. Nikhona bazalwane? Yebo, once wavuma, once wavuma, ithiwa mnikwe access sokuthi akanze umsebenzi. Khona bazalwane, kodwa ukuvuma kuza ngoku-understand ukuthi ubhekene nani. Ayi bazalwane, khona ukhulume ngamaqhawe enkolo. Khona bazalwane, khona ukhulume ngamaqhawe enkolo, wawabala abantu abadlula ey'mweni impela bazalwane, uNkulunkulu ahamba nabo. Nikhona bazalwane? Baze balala bebhekene nezimo zokufa, hayi leso obhekene naso esikwenza ungazi ukuthi uNkulunkulu konke kusebenzela kube ngokuhle. Nikhona bazalwane? Hayi, nikhona bazalwane? Ngiyamthanda bazalwane uNkulunkulu, wangifundisa bazalwane, yazi ukukholwa sometimes inqwaba la ingathi iyakholwa la. Khona bazalwane, ingathi iyakholwa la, kodwa kucaca ukuthi abantu bayakholwa, bazi ukunothisa even imisebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokukholwa kwabo ayenzile empilweni zabo. Ikhona bazalwane? Mina ngiyamthanda uNkulunkulu. Khona bazalwane, and ngiyamkholwa bazalwane uNkulunkulu. Even izimo zingavumi kanjani, uNkulunkulu ngiyamnikeza udumo. Ikhona bazalwane? Okuphathe kanje okwenza njalo ngimnika udumo uNkulunkulu, ngizokuveza manje ukuthi ngeke ngiyeke ukumkhonza uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Lokho engikusho ukuthi izimo ezidlula kuzo uNkulunkulu usuke eshape ngazo. Khona bazalwane? Hayi, nikhona bazalwane? Izimo esidlula kuzo uNkulunkulu uyashape ngazo ukuze ifike zifike kahle kubantu abaziyo, abangeke baposte, kodwa kuphela bazokwazisa ukuthi akusithina, uNkulunkulu owenzile. Ngiyamazi uNkulunkulu mina, sisumuntu umuntu odakeni kade kukubi, kodwa mangibheka ilokhu ukuthi uNkulunkulu akemyekanga, ngangikhonza izimo zingavumi. Khona bazalwane, izimo sinjani bazalwane? Singavumi. Khona bazalwane, uyakhonza bazalwane uNkulunkulu kuleso simo kuso. Umuntu omusha, umsebenzi awutholi, esikoleni akuhambi kahle, imali zokufunda zikho, kodwa uNkulunkulu awunakena, awunakena, ubona uzokwenzelana empilweni. Ikhona bazalwane? Hayi bazalwane, konke kwabamthandayo uNkulunkulu sebenzelana kube ngokuhle. Haleluya, sebenzelana kube ngokuhle. Nikhona bazalwane? Sebenzelana kube ngokuhle. Kodwa nje kunento ewukhiye kulento yokusebenzelana kube ngokuhle. Ah bazalwane, kunento ewukhiye, ithi lenye ihumusho malifuna ukuchaza lento ukuthi laba abamthandayo uNkulunkulu, lithi those who love God. This clarifies that the promise applies to those who have genuine love relationship with God. Hayi bazalwane, namhlanje fanele icace ukuthi uhambisana naba naba enkosini noma uye enkosini. Nikhona bazalwane? Fanele kufike la kuhlukana khona, ngoba njengoba sibaningi kangaka kukhona esihambisana nabo. Masiye enkosini, khona esihambisana nabo. Khona lo hambe sikulo, kwabanye kuhlwile ukuthi kwenzakalani, siyaphi. Khona bazalwane, uhambe sikulo kungabe izimo esibhekene nazo ngeyidingo sethu bazalwane, engamelana Nenkululeko yethu kuKristu. Bese kuba izimo zokukholwa nje qobo. Sithi wakholwa akuzimpa kuzimpi, kodwa kuzo lezo zimpi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kuzo lezo zimpi ngenxa yokukholwa. Hallelujah. Amen. Yazi abazalwane bathi babefakaze lokhalini. Ngithi kodwa inkosi ukhona. And uyiphendula imikhuleko abantu bobe bebuka. Athi mzalwane solo ngaqala ukukholwa akuzimpi ayi kanje. Hey. Khona bazalwane. Ngifuna bazalwane zonke izimo odlula kuzo ngoba abanye benu bangena ezimweni bangazi bazophuma kanjani kade beseyimweni bengakakholwa bebazi ukuthi ithemba labo elinye likuphi mawusunaka uNkulunkulu kuNkulunkulu zonke izinto ezenzeka empilweni yethu azi ukuthi kuyena uyishintsha zibe ngezinhle nikhona bazalwane Hallelujah. phela bazalwane siyakhiwa sizokwakhiwa athi amahubo 27 ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe khona bazalwane okunalokho yini efa uyenze ukuthi uhlale ezweni bese wenzani uzodla ngokukholeka lokhu uNkulunkulu wakho okufuna wena uNkulunkulu uyokwenza uyokunikeza kodwa qala uma uhlalile and ukuhlala akumnandi masikhuluma ngokuhlala kusuke kungemnandi bayamuva abantu hleli nikhona bazalwane bayamuva abantu hleli yazi ufana nesinxibe abantu bathi mabengena echibini wena usale ngaphandle ngoba engekho ozokulekelela kufaka echibini ngalesikhathi ichibi lizanyazanyiswa kodwa hlala until ishaye isikhathi sakho sokuthi ichibi lizamazanyiselwe wena Amyeke uNkulunkulu. Ungamyeki. Khona bazalwane. Ungamyeki. And lento yokuthanda uNkulunkulu eyibazalwane. Ey i-serious and strong inzima. Angangayibeka kanjani maqondana nento enzima edlula le wena obhekene nayo. Yazi uJesu wayengavela iyeke. Ukuthi aqhubeke nokufela thina indlela okwakushisa ngayo kube babengenayo ipurpose ngempilo yethu. Khona bazalwane. Mina ngiuJesu ngangayeka mina. Nikhona bazalwane? Ngangayeka. Hallelujah. Ngangayeka. Kodwa kubo lobo busuku uJesu adlula kubo lobo kubo wena still uJesu usebenza kubo lobo wena obhekene nabo ushintsha into ezibuhlungu zibe ezinhle kodwa hayi ngesikhathi sakho ngesikhathi sakhe khona bazalwane ngesikhathi sakhe ngesikhathi sakhe Hallelujah. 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 Kunelizwe engilithandayo. UPetro wokuqala chapter 1. Balikhuluma ngokwambulo ngekhathi zokugcina. Khona bazalwane. Ngiyamthanda verse 6 athi nithokoza ngakho. Nokuba manje kuseyisikhashana uma kudingeka ukuba nidabukiswe ngezilingo. Ikhona bazalwane. Uma kusadingeka ukuba nenze njani? Datshukiswa ngani? Ngezilingo. Ikhona bazalwane. Futhi hayi izilingo nje. Ezinhlobonhlobo. Ikhona bazalwane. Ukuze ukuvivinya kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufunywane kube ngukubonga nodumo lokutuseka ekwambulweni kwenkosi uJesu Kristu. Khona bazalwane, kunezokuthi abantwana bakaNkulunkulu bongena khona bazalwane ebukhosini ngemva kwani lithe linye inhlupheko zesikhashana asinakulinganiswa bazani nenkazimulo esibekelwe yona noma eyokwambulwa hayi bazalwane ngoba sohambweni sidinga ukuthi noma yini evuka la kube iyona ebizithunywa zokusisa enkosini kakhulu ukuze konke okubukeka kukubi kusebenzelene kube ngokuhle sikwazi ukuya phambili athi uyaletha usathane sithi washweba wasweza athi wahlabelela nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihamba. Kodwa lithi iBhayibheli abantwana bakaNkulunkulu bongena ngemva kwenhlupheko. Akekho umuntu ozi ukuthi umntwana kaNkulunkulu kodwa esakhalisa ukuthi uyahlupheka. Khona bazalwane, hayi thina bazalwane sibonele bokhalisa ukuthi siyahlupheka. Kodwa saboqonda ukuthi enhluphekweni yila sikhuthazela khona. Ngoba sometimes ezinye inhlupheko ziyithunywa zokusondeza kuye. Khona bazalwane, athi ohlabelela nomunqa nangenhlupheko ngokubo ngalaphaya lapho kona lapho lapho kona kungasekho yebo Nkosi yebo ngokubonga abazalwane umuntu osahambweni oniye ekhaya ezulwini. Ah bazalwane, fanele akwazi lokho ukuthi akumnandi endleleni yokukholwa. Ngibona bazalwane, akukho kumnandi kodwa kuba nobuhlungu kuyasetshenzwa. Asiyekelwe. Jesu uyasebenza. Khona bazalwane. Jesu uyasebenza. Njengoba umkhonza ngokuyimisela unobudlelwane obungaka azi ukuthi ezulwini abayishalazela into oyenzayo kuyasetshenzwa noma lento obhekene nayo ngathi ayikaphenduleki kodwa kuyasetshenzwa kubona okubuhlungu nika uNkulunkulu udumo qhubeka Mnikeze udumo. Qhubeka, mnikeze udumo. Kunabazalwane abangimotivateayo. Abamdumisi kanje uNkulunkulu. Uma ucabanga izimo abadlula kuzo, omunye angathi mina ngabe kade ngayeka. Siyamdumisa uNkulunkulu nasenhluphekweni. Siyamdumisa bazalwane nasenhluphekweni. Wema. Yabo bazalwane. Leli Bhayibheli akukho thina okuyasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngisho ngoba kwilevel yokufa akukho. Angiphinde ngisho ungabhekana nesimo whereby udlulele othandiweyo wakho nathi njengabazalwane silahlekelwe umzalwane wethu kodwa akukho okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Kuba nobuhlungu. Siyaphakama kakhulu sekuNkulunkulu. Ngoba sazi yena. Eyimweni zonke sibhekana nazo akekho omunye esimaziyo sazi yena. Sazi yena. Ingakho ezwini babuncobe kuthiwa sidabuka njengabangenalo ithemba. Ngoba sazi yena futhi sazi amazwi akhe. Elithi iBhayibheli uma umuntu awu bazalwane efikela isikhathi sokufa mayekhona lowo muntu akafi. Akafi. Hayi bazalwane yabona lento yepain lento yepain yethu in every aspect of life ipain iqhamuka noma ikuphi wepha izothola okuncane okuhle the rest kubuhlungu konke okunye nje kubuhlungu khona bazalwane kodwa kukhona kokufuneka abantu abazohlala Kufuneka abantu abanjani bazalwane? Abazohlala. Hayi mhlaleleni uJesu bazalwane. Mhlaleleni. Mhlaleleni uJesu. Mhlaleleni uJesu bazalwane. Mhlaleleni. Hallelujah. Hayi mhlaleleni. Akhathathi isimo odlula kusona sinjani. Kodwa mhlalele. Nikhona bazalwane? Mhlalele. Ah bazalwane. Asihlaleni bazalwane enkosini. Bantu abasha. We Nkosi yami angazi why ngile ngithi bantu abasha. Kuthiwa bamncobe basilusele uduhamba. Khona bazalwane. Hey nisazodlula entweni eningi ngenxa yokukholwa. Khona bazalwane. Abanye basema university kuphela imali. Khona bazalwane. Kuphela imali ikhaya lingekho futhi khona lapho. Khona bazalwane, kodwa hlalani kuJesu, hlalani kuJesu. Khona bazalwane, hlalani, hlalani kuJesu. IBhayibheli maliyala ngezilingo kuJakobe, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, nothi ukuthokoza kodwa. Khona bazalwane, ngoba thina sibona ukuhlala esimweni kodwa bokushintsha isimo lesi izwe lizokubona kufanele ukhale kuso kodwa ubonakala ujabula. Khona bazalwane, kodwa uzojabula oqonda uKristu, owazi uKristu. Khona bazalwane, usuka la awube strong ngendlela eyisimanga manje. Khona bazalwane, awube strong, strong ekukholweni. Alo alubhala uma nimamukele, hambani nikuye nigxilile. Nikhona bazalwane, nakhelwe futhi kuye. Hayi bazalwane, yabona uKristu esimlingisayo noma esimlandelayo, le nhlupheko esingena kuzo, uKristu wadlula kwinhlupheko. Masikuye siyazi ukuthi njengoba nalokhu naye ahlupheka, nathi sohlupheka. Khona bazalwane, nathi sohlupheka, nathi sohlupheka, sohlupheka bazalwane. Akekho umuntu ozohamba buthebelele kule ndlela ukukholwa. Haleluya. Khona bazalwane, uthi uPaul ukhuthazela babusoni kuveza ukuqiniseka. Khona bazalwane, ayoqiniseka kuveza ithemba. Khona bazalwane, ngifuna ukuthi esimweni okusona njengamanje qinisekisa ukuthi uJesu ukhona, ngoba once wanethemba ngeke ujabhe. Leli Bhayibheli onethe ithemba elinguKristu Jesu alinanjabhiso. Khona bazalwane, la khona khona ithemba ayikho injabhiso. Khona bazalwane, hayi siyamthanda uJesu bazalwane, akhathali sidlulaphi. Ngeke ngiyeke bazalwane ukumkhonza uNkulunkulu. Wangenzela umusa empilweni yami bazalwane, ngamkhonza kuhlwile, kuhlwile bazalwane, ngingazi ukuvele kwanento ekuthiwa ukukholwa yini, kodwa uNkulunkulu wazambula ngelinye ilanga, ngambona ngamanye amehlo eguqule yami impilo, ngamhla esengene esebenza impilo yami. Khona bazalwane, eniyamthanda uNkulunkulu esihamba naye bazalwane, mawuhamba ngokuthembeka endleleni uhlale iveza njalo ethembekile. Haleluya. Ngithi isimo obhekene naso, azi ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu ukufaka ngenhloso kuso, futhi kuNkulunkulu asisibi, ila khona ekubamba khona, ekubambela ukwakha ukuze lobo bubo buko okubo buguquke kube ngokuhle. Hayi bazabophambana nesimo thina. Khona bazalwane, sabophambana nesimo. Haleluya. Ngiyacela bazalwane ningadinwa. Yabona ukukholwa kubalulekile bazalwane, ukukholwa kubalulekile, ukukholwa, and mawusukholwa wenze. Khona bazalwane, mawusukholwa wenze, ngoba ngokwenze njalo khona abantu abashumayezekayo. Khona bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane. Ngamukela uJesu, sengizohlala phansi. It was 2008 mangaphosisi. Haleluya. Kodwa sonke lesikhathi kwakuhlwile. Kodwa bazalwane, kwakuhlwile kusuka ngo-2001 umzali owayengizala edlulile emhlabeni. Khona bazalwane, umama nikhona bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uma umhlalele kahle uyazi ukuthi uyakwenza okungekho kube khona. Ngifuna ukuthi nawe kwisimo kuso hlala kahle kuzoqhamuka izinto ezinhle ngenxa yokuhlalela uNkulunkulu. Khona bazalwane, ngiyamthanda uJesu umuntu ahamba naye. Ikhona bazalwane, ngiyamthanda uJesu engihamba naye. Namhlanje khona umfowethu engimlamayo la endlini la. Khona bazalwane, engimlamayo la endlini la. Phenduka wamukela uJesu. Ngicela ukuthi uphakame bakubona abazalwane. Nangu bazalwane. Khona bazalwane. Ngenxa yokukholwa bazalwane. Sikholwa izimo zingavumi. Kumnyama kungabonakali konke kukhanye kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi sasimdumisa kunjalo. Khona bazalwane. Engithanda kakhulu ukuthi uNkulunkulu uzosiza nje kancane kancane bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Siyambonga ngokusipha amandla okubekezela. Sihlale noma izimo zingavumi. Hlalani bazalwane izimo zingavumi. Hlalani. Hlalani. Noma izimo zingavumi. Hlalani. Hlaleleni bazalwane. Lento yensindiso eyinamandla bazalwane. Nginobabekazi la. Ikholwa bazalwane babekazi. And njalo mangimbona masihlangene ngimidolo ngithi kuloya muzi ongako kaSikhakhane la abantu beimitate khona ukuthi bayakholwa kodwa bengakholwa ko kohamba kwaze ukuthi yini ukukholwa kubo lobo buhlungu nikhona bazalwane siyamhlalela uJesu bazalwane kulabo Jesu abangaka abakhona khona bazalwane kulabo Jesu abangaka abakhona lo omkhethayo nohambulwa kuwe mhlalele khona bazalwane hayi bazalwane asishaye isono namhlanje Into esiyishoyo ukuthi izimpi obhekene nazo hlala mzalwane hlala uyabona mawufuna ukudelisa isitha Oh uvela uhlale la wazi khona ukuthi naso siyabona ukuthi sicabanga ukuthi sikuvovile uvela uhlalisa okwevila kuleso simo kuso khona bazalwane hlalisa okwevila uvela ube nenkani khonza uNkulunkulu ngenkani khonze ngenkani ngoba izimo obhekene nazo zifuna uhluleke haleluya amen khona anti wami bazalwane utata obaba khona la endlini bazalwane ngiyacela anti uphakame nangi abazalwane manazi umama umkhize bazalwane ubaba kimi nikhona bazalwane ubabekazi kimi into engijabulisayo ukuthi uma umhlalela uJesu kunesixuku esingake sithi sazi uJesu hayi mana umhlalele kavela uJesu okuyena kanti sikhonza bani kanti sikhonza bani ngoba sikhonza uJesu ophilayo khona bazalwane sikhonza uJesu ophilayo ah bazalwane Bazalwane, yabona into njengoba baveza abazalwane, enginobufakazi bazalwane engabukhuluma obude kabi. Ngenxa yokuhlalela uJesu izimo singavumi. Kodwa kukho lokhu uyahlalelwa. Uyahlalelwa, ah, bazalwane emalokhali nanitetemi kanje. Khona bazalwane. Ha, bazalwane. Yazi ikhanda likuphatha manje mangabe uwumuntu ogada umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba kubuhlungu ukuhamba nabazali abangaqondi ukuthi endleleni yokukholwa kumnandi vele. Akuhlale kukuhle. Kuba kuhle makusagxunywa ama-chorus la umncwabe ezibambile. Kodwa uma uphuma la kulo mnyango wetende, hayi bazalwane iBhayibheli asisempini. Asisempini. Kodwa kuyo leyo mpi fasibuka ubuhle bukaNkuluNkulu. Fasibuka ubuhle bukabani bazalwane? BukaNkuluNkulu. Nikhona bazalwane? Sibuka ubuhle. Khona bamele ukuthukwa ngenhlamba emsebenzini. Kuzo lezo nhlamba buka ubuhle bukaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu akabuki zona. Ubuka ubuhle obuzayo ngemva kwalezo nhlamba othukwa ngazo. Kodwa kuphela mawumhlalelile. Khona bazalwane? Phela mawumhlalelile. Haleluya. Hayi ke bazalwane asisile kulo Jesu olingiselwayo lo. Ngoba nabona ama status vele ukuthi ngikhale bangivula status ngibuka indlela indlela nje ihlwenda ngayo indaba yephasika. Ikhona bazalwane? Indlela yaleyikhathi zamaphasika angathi ephasika eziflask ephasikeni. Sikhe ephasikeni lapha bazalwane. Akukho ngekho kuze kushiwo kuthiwa bayibophile imithwalo abazenzisi. Kushaya umoya. Hayi mawuphuma la mzalwane awuhambi uyokholwa kahle. Noma zingakhona izimpi bekhona abakufeyisayo kodwa awuphindiseli kubo lobo bubi veza ubuhle bukaNkuluNkulu. Veza ubuhle bukaNkuluNkulu. Ngoba siyafa ukubhinqwa ama status ngenxa yokungakholwa kwenu. Hayi bazalwane nikufuna ukukholwa. Anikufuna ukukholwa. Hey bazalwane, a characteristics yokukholwa ukulungisa umuntu. Yina banga bamalophe. Ukulungiswa kwabani komuntu. Lokho elithi iBhayibheli akukho umthokozisa uNkulunkulu ngale kwani kokholwa. Hayi baze masekholwe nasile ukuzothola indlela elula yokuthola izinto. Khona bazalwane, kodwa sizoshape sokwakhiwa sibe lento uNkulunkulu ayifunayo. Ngale kwezimo esibhekene nazo, ekugcineni kosuku siyakhiwa. Nangazi izimpi. Hallelujah. Hallelujah. Sengizoqeda bazalwane. Nkosi yami. Ngiyamthanda wabhala incwadi yamaRoma. Ey bazalwane. Mayithi ngubani oza kusahlukanisa nothando likaNkulunkulu? Kubani? Ngubani? Kubani? Ngabe ukuhlupheka? Ngabe ukubandezeka? Ngabe ukuhambaze? Akukho bazalwane ongaba namandla okusahlukanisa nothando likaKristu olukithi. Kuleso simo kuso kukubuhle bukaNkulunkulu. Kukubuhle bukaNkulunkulu. Kuleso simo kuso kukubuhle bukaNkulunkulu. Awukumdumise njalo nasenhluphekweni. Sometimes ohlezi sitha nezimo obhekene nazo zingasuka mangasuka ezimweni ubheka uNkulunkulu. Yabona into engikhuluma la awukuyoyenza mawuphuma la ngamabomu nje ukuyomdumisa uNkulunkulu uthi uyambonga kulolo sizi obhekene nalo uvele uyombonga kuleso simo obhekene naso bese ubuka amandla kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzokubona ukuthi usuready usuwakhekile and usuyam-understand uNkulunkulu ukuthi akasebenzi izimo uma ehamba kahle kuphela awumtusi ngoba kukuhle kodwa umtusa noma izimo ingavumi hayi bazalwane saba ukuphambana nesimo khona bazalwane saba ukuphambana nani nesimo saba ukuphambana nesimo hayi bazalwane lekholweni umuntu uyakhiwa ke bazalwane mawula abanye tata untimbane bazophenela ibhithwa abanye la abanye beze kumakhenikha kwakhiwa injini khona bazalwane ngoba faka phuma umuntu kaNkuluNkulu ephelele ewumuntu kaNkuluNkulu khona bazalwane ephuma emqondo uNkulunkulu uthi unjani uyini Haleluya Ah bazalwane Ngiyathanda mase kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba. Ngowasithandayo. Hayi bazani thina siyanqoba. Futhi izimo ezinye sizinqoba singakangeni nakuzo. Nikhona bazalwane? Sizinqoba singakangeni nakuzo. Kodwa ngikhuluma ngabantu abanobudlelwano obuqinile noNkulunkulu. Ukukholwa kwabo kumenza akubenza uNkulunkulu abanake. Nikhona bazalwane? Amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu. Siyambonga. Ngathi lento yokukholwa ingagxiliswa kuthina. Ngoba ngalesikhathi igxiliswa lento yokukholwa. Yazi uNkulunkulu usizo uku-enjoy ukumkhonza nasemweni ezibuhlungu. Sizovele sithokoze nala khona esilindele ukuthi singadabukisa khona. Sizothokoza bazalwane. Hallelujah. Ah bazalwane, ngiyamthanda umpostoli Paul. Mayesenikwe zonke izambulo baba uMncwaba. Kodwa kwashiva. Hayi mayesethe ebuthakathakeni bamngenamile. Khona bazalwane. Ngoba la ngibuthakathaka khona ilanga injani? Nginamandla khona. Thina bazalwane sibona bezinto ezimbi bokuhlala kuzo, kodwa la sibhekene nezimo ezimbi la sivela khona kukuhle. Ngoba siyaphambana nesimo. Siyaphambana bazalwane, sabo kuphambana nesimo. I thank God bazalwane ngabazalwane abanye. Yey bazalwane ukukholwa akusiyona lento esiyibukayo. Ukuthi mangithintene nawe ngeke ngiphinde ngilinyathele ungilibeke unyawo la ukhona wena. Ukholwa enye into akusiyona into esiyicabangayo. Yey bazalwane isitha ave kulula ukusijabhisa ukuphambana nalento esifuna uyenze. Nikhona bazalwane? Ukujabhisa isitha uphambana nalento isitha esikhona ukuthi uzoyenza. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Hayi bazalwane siyaphambana nesitha. Siyaphambana nobuhlungu. Into esenza senze njalo ukuthi siyazi ukuthi kubo bonke abamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Konke kusebenzelana kube ngokuhle. Masingayishare izinto abazalwane abadlule kuzo la abanye ababhekene nazo. Hey angive ngijabule uma ngibona abantu engibazela izimo beqinile ekholweni. Nginakho ukukholwa esikudingayo. Umuntu abonakala emile lade kuthiwa ngeke avuke khona. Hallelujah. Hayi bazalwane. Asiyithatheni. Sikhuphukeni bazalwane. Asiphakameni kakhulu. Siphakameni kakhulu. La isitha sazi siyaqeda ngathi ila asazi khona la siqala khona amandla kaNkulunkulu evele esebenza. Khona bazalwane. Hallelujah. Namhla ngiyaqhutsha umoya. Umoya kuthanda sankosi ngiyacela ke ngiyacela ngihambe kanye nawe Nkosi kanye nawe kanye nawe Nkosi. Siyathandaza. Hayi ake sinamatheleni kuJesu. Ah, nikhona bazalwane? Hey, ngiyalithanda izwi, sengihlala phansi. Malithi sinompriest omkhulu. Ah, nikhona bazalwane? Sinani bazalwane? Yebo. Wajabulile amazulu bazalwane. Nikhona bazalwane? Mayinto engiyithanda ngalo mpristi, lithi lo mpristi esinaye. Ulingiwe naye njengathi. Nikhona bazalwane? Ulingiwe bazalwane kanjani? Njengathi. Manje njengoba elingiwe whatever esidlula kuyo eyibuhlungu uyazwelana nayo ngoba naye udlule kubo lobo buhlungu asambeni kanye naye. Sambeni kanye naye. Khona bazalwane noma kuphi okubuhlungu odlula kukho uzothi ngiyazi inkosi nawe udlule khona. Khona bazalwane ngoba uhluphekile simlandelayo vele sombatha uqondo okunjalo ukuthi nathi sizodlula khona ukuhlupheka kodwa lokho kuhlupheka qedi ngempilo yethu kuyasakha yila khona impilo yethu iqala khona masinothisa ukuthi makunobuhlungu siya kuNkulunkulu kulobo buhlungu esikubo sibheka uJesu kuphela njengoba kublangwe gijimani nibhekile kuJesu njengomqalisi nobani nomphelelisi wokukholwa kwenu khona bazalwane umuntu ozokwenza njalo noma yini evuka endleleni akayinaki ngoba ifocus yakhe ilaphaya khona bazalwane athi ubhala ngoba seFilipi sethembile yona leyo nto kuthiwa uqalile umsebenzi omuhle wokukholwa empilweni zethu uyena onamandla okuwufeza khona bazalwane shuthi lento noma yini esidlula kuyo endleleni sibheka uJesu thina noma kwenzakalani sibheka uJesu siyawasusa amehlo ethu amehlo ethu eyimweni kodwa sibuka ngale kwesimo sibona ubuhle bukaNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle konke kusebenzelana kube ngokuhle kodwa kuphela kulabo ababizwe ngecebo hayi abazibizile hayi abanjani ngoba sometimes abantu abagive up endleleni laba bazibizayo kodwa becebo bayazi noma kuvukane endleleni haleluya hayi bazalwane abecebo noma bekuyiswa phansi hayi bazalwane abadikibala ikhona bazalwane abecebo abadiki abadikibali abadikibali abecebo haleluya waza baba umncwabe waza baba.